yonke lento? Kahle kahle nje akufuze ngabe ngisho lento nje kuwena. Angizwa mina. Imina ojezayo la ngoba ngikwazi ukuyikhethela. Ngaphezulu kwalokho nje. Bayangidina bonke nje labantu abelokhu bengibuka. Ungazi bangibukani. Hayi ukuthi unyanyile. Ukuthi ucindezelekile nje. Futhi nje wena enye into awubabona abantu ababalekile empilweni yakho. Vikrant, lento mina iyangicinanisa. Ngiminyena ngisakwazi ukwenza lutho. Wena nje awunendaba labantu abakukhombisa ukukhathalela yazi. Wena umndeni nje kuwena ufuna ufane nejele angithi. Vele. Yingakho ke ngibalekile. Manje pho wena bubalekele phi? Angazi. Vikrant, ingane yakho yonke le. Ngabe sikho la sikhona njengamanje? Ongitshele kahle, yini uzoyenza ngale ngane? Ngabe uzoyinakekela? He? Mina lengane ngifuna ngisho ukuyibona, ngisho ukuyithinta. Manje pho ingane ihlukumeza lapha. Ngayo yonke indlela. Ingimoshela umshado wami, impilo yami, umndeni wami. Thula. Yabona lempilo yakhe ebhedayo, inkululeko yakhe isishabalele. Uyapi manje? Esibhedlela. Lalela ke phela bekunento ephuthumayo ekhaya. Hayi nje esibhedlela. Wena ngesikhathi uyothatha iwalk uhambe nesikhwama sakhe angithi. Noma usishiye phuthini. Mina ke ngizokulandela. Manje ke ikhona into ufuna ungibuza yona? Cha. Uyaza icabanga ke lokho. Isengami. Kuyaphuthuma yazi. Nami jonga ngiyaphuthuma. Ufike kanjani la? Ya vele, awungile lapha bengifuna ukushaya umoya phela nami. Awini lokho? Hawu manje umfazi wakho usuvele nje umlethele ukudla nje ekhaya nje dinsi. Hawu yini ngakulethela nawe? Mina angikonteke phela uyangibona. Futhi nje anginamabele mina. Sengami. Uzoyenza njalo lento? Ini? Ngikubona ugugushe nakho ukudla phela uyonikeza umfazi wakho le egameleni. La emndenini wakadalvi kunomthetho othi sihlala sonke etafuleni sidle ndawonye man. Malum nanu. Usungivimba khuluma la. Njengoba uthatha le license elidayiwe leluhamba nalo. Uyenzelani le nto? Cha akukho kanjalo. Bengimphathele nje. Yini? Aphilileni futhi unkosikazi wakho. Wevikrant ukuthi mina yabona ngiyaqala ukubona isiyoyo somfana esinomfazi ontekenteke kanje. Hawu yazi mina ngimusha kulezi zinto malum nanu. Awutshele wevikrant. Phela izolo nginibonile noMonica namba nobabili nifika la namba nobabili. Yebo. Manje kodwa bengazange nibone nobabili futhi niphuma namsana nobabili. Malum nanu ngizowenza into eyodwa manje. Next time nje ngiyathembisa ukuthi ngizoqala ngibuze wena before ngenze leyo nto leyo. Ngizokwazisa ugogo. Hayi hawu phela mina ngiyinkunzi. Mina ngihlala ngiqaphile mina. Uthi nje phela izolo bengibhizi nokujima kwami ngase ngangaqaphisisi. Ngizoyithanda leyo. Sekumele ngihambe ngoba lokudla kuzophola. Hayi hamba ndodana hamba impela nje. Umfazi wakho kulindile lapho ulinda ukudla uyafa indlala. Phela ngazoshayeka ephansi njengasekuqaleni. Amadoda einsuku zokugcina adonsa abafazi ngamakhaya. Good morning. Sawubona. Ngizodinga ukuthi ungaphumeli ngaphandle. Ingakho ngikulethele ibreakfast. Ngobani? Hlala phansi.
ukuthi nje yazi angisathanda ukuthi uphumele ngaphandle ebusuku. Uyazi nje lokho kusile ngikhumbula uManasi ngenye indlela. Engathi ngambona nje bakithi yazi. Mina ke phela mfonele. Angisafuni phela ukuthi uphumele ngaphandle. Ayibo awuyini esibhedlela namhlanje? Cha. Ngikhansela zonke nje inhlelo zami. Ngobani? Ngisho ukuthi phela wena nje ujwayele ukuba nemisebenzi eminingi. Iguli zakho kumele uyibone. Buka into ebalekile manje ukuthi ingakushiyi wedwa nje ukuthi uhlalela endlini. Yilokho nje. Manje uzongivalela yini pho Vikrant? Vikrant? Yebo, hlala. Vikrant? Unganika mina. Yebo. Maye, nina nobabili anikakadli namanje. Ngabe nobabili benikhuluma ngento ebalekile. Ngizobe ngibuye. Uhlezi uyenza nje lento wena. Nayizolo nje ungikhiphe ngoba nakho imini sengize ngakucela kodwa wena ubungafuni. Awukhulume naye. Kade ngimtshela mina ngikhumbula uManasi ngifuna nje ukumbona. Ngikhumbula ugogo wami nomkhulu kodwa yena uyanqaba ukuthi ngihambe. Awukhulume naye bandla ma. Yini le Vikrant? Ungani ungaziphethe ngendlela afisa ngayo? Hayi ma, ukuthi njena azizwe nje ngathi singaphumela ngaphandle yazi. Sizohamba ngemoto nje sibuye ngemoto angithi. Futhi ngiyathembisa ngeke ngihlale isikhathi eside ngiyakuthembisa. Ngizosheshe ngibuye bakithi. Angeke nje ngize ngikufake enkingeni khulileka. Uma uthanda nje ungangishiya nasesibhedlela yazi akunankinga. Mina ke ngizobe sengiqhubekele. Angazi indaba. Ngimkhumbule kakhulu nje uManasi namhlanje. Angikaze nje ngimkhumbule kanje yazi. Ayibo Nkosi, ngempela Vikrant buka. Awu indlela ecela ngayo nje. Ayiyekela ma. Vele nje lo uzonqaba. Akazi nje ukushada ushiya abazali bakho ngemumva. Ukuthi uyabakhumbula. Ayibo yebo, uqinisile. Ungakhathazeki. Vikrant, ngicela ukuthi umthathe umyise kuManasi namhlanje. Ayibo mana Sisi. Manasi. Ayi wena uzophila isikhathi eside. Waza. Ubeleke ekhulume nje ngawe nje lekethi ngikhumbula uManasi. Awumbambe nje impela umangi. Vikrant, asekele babo babili bakhuluma. Asami. Yebo. Hlala. Yini ke wena uzoyenza la? Sisi. Kwenze njani? Imuphi umsebenzi onawo la uzowenzani la? Hawu ngicabanga ukuthi ngikuvashele ngoba ungekho right. Usungibonileka ngithi? Anginalutho. Sekwaneleke. Ngicela uhambe. Hawu kodwa nawe ubufuna ukuhlangana nami angithi. Usungibonile nje. Kwanele. Buka Manasi. Ongcono ngicela ubuye kusasa. Ngoba manje siyayikhipha nomyeni wami. Ngiyaxolisa. Kodwa kwenze njani ngawe? Manase bakithi. Ngiyakutshela nje ngicela ungihambele, ngiyakucela ngihambele. Kulungile.
Ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly Zizonke Sisonke Dear Signature 169.